Oh
Siyabonga kakhulu brother Siyanda noSisimabo ningayeki. Siyabonga kakhulu nibekezele noma siyangizwa ukuthi akusavukeki nivuke nize bazalwane. Siyabonga kakhulu. Siyabingelela bonke esiqala ukuba nabo kulonyaka. uNkulunkulu anibusise. Siyabonga kakhulu bazalwane. Singachithi nje isikhathi soyezwe lenkosi. Sume sime ngeenyawo sokulungisa kancane bese bakuzungeze ngaphambili egameni likaJesu. Amen. Amandla
We worship you, Father. We worship you, Jesus, in the wonderful name of Jesus. Let's give the Lord a hand of praise. Say, Umunkulunkulu silondayo athe obalayo uyalonda uIsrayeli kulezi insuku sithi ulonda thina. Amen. Because we need to stop now ukuthi sikhombe mandulo ukuthi uNkulunkulu wenzana sithi uNkulunkulu wenzeni kuthina manje, because he's still the same God operator kulezi khathi zamandulo namanje he's still operating. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sibonga uNkulunkulu bazalwane ngokukhona benu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabingelela nonke egameni lika Jesu. Ngibingelele babamandla, ngibingelele ugogo Mambatha, insizwe intombi zonke, ngibingelele i-worship team egameni lika Jesu. uNkulunkulu anilondoloze njalo bazalwane, ngiyaqiniselwa njalo ezintweni zikaNkulunkulu. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, sesikhona lapha egameni lika Jesu la uNkulunkulu asehlukanisele khona ukuthi siyohlanganyela bese sithi sihlanganyele endlini yakhe. Amen. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Understand bazalwane ukuthi kuyashisa kodwa siphile. Glory to Jesus. Asiphile noma kushisa ngoba uNkulunkulu wethu uNkulunkulu ophilayo. So singavele nje sibe lolu hlobo labazalwane ongathi ludabukile. Amen. Kanti thina asisenawo umoya wokudabuka. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Angawuzo amen ophilayo sezwa lo ogulayo. Amen. Hallelujah. Into ngizoyenza ngizothi umuntu akathi amen one by one. Amen. Kuze kugcineni ngiwuzwe ngoba hayi ilona ocinga uDr. Gumbi ngaphansi kwamatafula athi usekhona amen abese bheka ngaphansi kwetafula. Glory to Jesus. Bazalwane ngale kuchitha isikhathi ngoba sesinganje. Ngiyathanda bazalwane sithatha amabhayibheli ethu
ngifuna nje sibuke kafushane uma ubukhona last week ngeke uzulahleke kakhulu. Uma ubungekho I will just highlight ukuthi sitheni. Amen. Lesonto ledlulile besibuka ukuthi iziphilo zezinto ezenza ukuthi umzalwane uma yaphambi kaNkulunkulu ngokukhuleka uNkulunkulu akwazi ukupay attention empilweni yakhe. Glory to Jesus. Sibukile ukuthi uNkulunkulu eziphi izinto ezenza ukuthi uNkulunkulu abe attracted emkhulekweni womzalwane. Amen. Amen. Sibuke kwakuningi ke ukuthi ilezi zinto ezenza ukuthi uNkulunkulu attracteke uma umzalwane eqala ekhuleka. Glory to Jesus. But namhlanje ngifuna esibuke ukuthi when you open your mouth uNkulunkulu kunento ayibekile emlonyeni wakho and inamandla to make things happen. Glory to Jesus. Ungalithathi kancane izinto ezikhulu. Izinto bazalwane esizibuka manje ilezi zinto engifuna ukuthi sihambe ngazo is just ama principles ukuthi ukwazi ukuthi usustaineke even ngathiwa upresident uphinde uthi amasonto awavalwe. Amen. Kube ukuthi lezi zinto ziyasustain. Ingakho sibuke na last week ukuthi yini eyenza ukuthi umzalwane ngawedwa uma uqala uthi uyakhuleka kube ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukupay attention kuwena. Amen. uDaniel when he was praying akazange aqoqe uIsrael ukuthi Israel let's come together bese siyakhuleka but uyena wayekhethelela ukuthi njengamanje ngiya kuNkulunkulu ngokukhuleka and then God pay attention again and then the angels start moving zezempilweni yakhe. Amen. Amen. So ingakho ngithi ngifuna sibuke izinto that will sustain you even kuthiwa ungawedwana ezingeke zikwenze ukuthi uma kuthiwa sesiyaqala futhi sesiyakhonza kube ukuthi impilo yakho isidrekeke yakuyele emuva kulokho ekade ikhona. Glory to Jesus. Amen. So njengamanje ngifuna ukuthi uwedwana. Amen. Ukwazi understand the power of your tongue. Glory to Jesus. Glory to Jesus. When Shadrach and Meshach befakwe esithandweni somlilo bakhona mazalwane, they understood amandla olimi lwabo. Glory to Jesus. But even kungathiwa usifaka emlilweni, our God is able to save us from your fire. Amen. Intaba ikhuluma yaba namandla ekutheni bakwazi ukuthi uNkulunkulu osezulwini aqale ehle athi nawo izokuba kunye nabo because ba understand that the power yolimi lwabo. Amen. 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 Ibona phela mabefaka esithandweni somlilo kwangewona wonke uIsrael. Glory to Jesus. Because angeke kube ukuthi ithina sonke siface izinto, it will be uwe ngingayiface mina. Ngesikhathi wena ufila umlilo mina ngizobe ngithi I feel joy. Amen. But I want to give you something that will sustain you ngaleso sikhathi. Glory to Jesus. Let's open the book of Prophets. Izaga. Proverbs 23. Amen.
Ngicela ukufundele uverse 16. Proverbs 23. Ungifundele uverse 16. Verse 16. Yes. Izinso zami ziyakujabula lapho izindebe zakho zikhuluma okulungileyo. La esibuka khona just ukuthi wagcina sothi kwaseqhama sekukhuluma izinto bekwenze njani. Amen. Incwadi le ebhalwe the king. Amen. But lasibuka khona amazwi okuhlakanipha avela from the wise man. Amen. Angifuni ke ukuthi sixoxe yonke indaba, because when you read the book of Kings, I mean the Proverbs, you have to understand in there ukuthi each and every verse, it's like it doesn't connect the verse in. Amen. Each and every verse, you can take noma yiphi verse ufunde bese ufunde elingenhla kwalo, uzothi uma ufunda ubona leli lisho kwalo nelilandelayo futhi lisho kwalo. Amen. Amen. Ngoba uma ungafunda uverse 15 uthi ndodana yami, uma inhliziyo yakho ihlakanipha, inhliziyo yami iyakuthokoza, yebo eyami. Amen. Abese 2:16 izitho zami ziyakujabula. Zijabuliswa yini? Lapho indebe zakho zikhuluma okunjani khona. Amen. Amen. This person, he well understood ukuthi uma ngizokhuluma ulimi lwami lunamandla kangakanani. Indebe zami into ezikhulumayo inamandla kangakanani. Amen. Uthi ke uma kwenzeka ukukhuluma uzungalenzi iphutha, ukhuluma izinto ezingalungile ngolimi lwakho. Glory to Jesus. But kube ukuthi each and every time when you open your mouth, khuluma izinto ezinjani zona ezilungileyo. Amen. Akhathaleke ukuthi la usuku khona uwedwa, akhathaleke ukuthi izinto ozikhulumayo uzikhuluma upon your life. Amen. Umuqalo uvula umlomo wakho when the situation is not going according to your way, but qala ungasho ukuthi mina ngazalelwa ukuhlupheka. Amen. But qala uzokhuluma okulungileyo uthi abehate, I'm not hating. Glory to Jesus. Umlomo wakho, izindebe zakho, ulimi lwakho alukhulume okulungileyo. Amen. Amen. Sithi uthi ubhekana ne-challenge uthi I'm more than a conqueror. Mukhulu ngakimbuno sezweni. Glory to Jesus. It's because ulimi lwakho, indebe zakho zikhuluma okulungile. Amen. Amen. Uze wenza isiqiniseko sokuthi indebe zakho zikhuluma okunjani khona okulungileyo. Amen. Amen. Glory to Jesus. Awufundele 17. Inhliziyo yakho mayingabi namhawu ngezulu. Uthi inhliziyo yakho ayingagcini sikhuluma ngokomhawu ngenxa yabantu abayizona bakwenza kabi. Hallelujah.
Hallelujah. Ukubone kwi-working environment la ubufise ukukhuluma amazwi ngenxa yabantu abakuhlukumezayo emsebenzini. Lithi iBhayibheli ngenxa yalabo bantu inhliziyo yakho injani? Ayingabenjani? Ayingabi namhawu. Ugcina usukhuluma okubi. Ulimi lwakho lugcina selikhupha izinto ezimbi. Amen. Ligcina selikhipha izinto engalungile. Amen. Ugcina usucelebrate uma uzwa kuthiwa usibanibani wenzelwe okubi. Glory to Jesus. Ujayi uyalunga. uNkulunkulu washo wathi othintambili uthinta ihlamvu yeso. Quote scripture ngendlela wrong. Amen. But akuze kungenzeki endebeni zakho uphume ukungalungi. Glory to Jesus. I'm for the verse 9. Khona la. Uzukakhulumi ezindlebeni zayo. Because those people are foolish. Amen. So umusuqala uvula umlomo, now you become a fool like them. Glory to Jesus. Amen. Because you know your position, so you don't open your mouth when it's not necessary. Yes. Ngokuba siyawudelela ukuhlakanipha kwamazwi abantu wona akho. Amen. Let it see. You need to be a kind of person ongakhulumi nominini. Amen. Ukuthi mawufika abantu bekhuluma uqala uyihlole into abayikhulumayo. No. Lokho akuthinti mina. Amen. Akuthi akufanele nokuthi ngize ngiphawule. Glory to Jesus. Because mina mangikhuluma ngikhuluma ukulunga. Amazwi ami agcwele ukuhlakanipha. So mase ngikhuluma lapha ngoba lapha ngikhuluma nabantu abaziwula, they won't understand what I'm saying. Amen. Okay, the point. Ufika abantu behlelo ukuthi bayawuntshontsha, and then you come and tell them, guys, stop this thing. It's not right. To them, you're just a fool. Ukhuluma ukulunga when you khuluma ukulunga God. Amen. Because they're planning sizokwenza 1 no 2 3 and uzosiphumelelisa kanje. Amen. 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 How to pick Luke chapter 19. Chapter 19. Mazwi kaJesu la. From the verse 9. Yes. Ufuna uzwe umuntu uspeak ukulunga. Bakhuluma inyama phakathi kwabantu bekhuluma ukubheda. Bekhuluma ufoolish. Afike nakhulumeni yona. Akundele. Verse 9. uJesu wathi kuye. Yes. Lelele uJesu la ukhuluma abantu sebekhulume kabi ngozakhewu. Amen. Waba umuntu omubi
Uzake mayefika yena because he understands the power olimi lwakhe. Uthi okay sebekhulumile baqedile. Amen. But namhlanje ngizothi insindiso ikuleli. That's the power of the tongue. Eliza nayo mina. Wena Zakewu awazi ukuthi insindiso ifikile, but namhlanje ngizokutshela ukuthi insindiso ikuleli. Amen. Amen. Mina I'm talking about umuntu owayaziwe endaweni engabalelwe ekutheni uJesu ngaze asondele eduze kwakhe. Or sometimes not just by to just sit esihlalo sokhosi and judge. uNkulunkulu engakasho. Nakuzakiwa kanjalo, but uJesu uyishintsha yonke lento ngamandla olimi. Uthi ngiyanizwa ukuthi ulimi lwenu sentheni ngozakewu. Amen. But olwami ulimi namhlanje luzothi endlini kaZakewu kukhona inyoni manje. Insindiso. Amen. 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 Ngizothi mina, let's change the way how we speak. Ake sifune ukukhuluma because amandla olimi lwethu akwazi ukushintsha izinto ngamehla abantu engeke yishintshe bese zishintshe. Amen. That's how God trusted us ngolimi lwethu. Ingakho usathane understand kahle lento yokuthi ulimi namandla kangakanani. Usathane ufike akwenze wena usebenzisa ulimi lwakho uthi today I'm going to die and then you will die. Amen. Ukwenza kusho wena lokho. And when you pray ukwenza ukuthi uthi engikhulekile but angikuzwa ukukhuleka ukuthi unamandla. Kusho wena ngolimi lwakho. Because you don't understand ukuthi ulimi lwakho unamandla kangakanani, but when you don't understand. Amen. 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 But uJesu wayefika kwaZakewu uthi mina ngi-understand amandla olimi lwami. UZakewu namhlanje uzoba njani? Uzosindiswa ngoba insindiso isisendlini yakhe. Amen. Amen. Wena kunabantu osathi mawubabheka ukuthi mangathi usibani uyasindiswa, hayi ngobona ukuthi uNkulunkulu ayicha impela hayi shema. Namhlanje ngizothi awukusho amazwi asho uJesu. Sebethi abantu hayi ushintsha wena uzothi insindiso ifikile kulo muntu. Amen. Yes. Uthi sengisho kaningi ngathi hayi ayifiki kuyena ngeke zifike. Uthi namhlanje ngizomemezela ukuthi insindiso iyafika kuyena. Uzumtshele nayo ukuthi lalela insindiso ifikile kuwena. Aqala ibheka hawu hayi mangasindiswa thina ngabe kusindiswe inkulu phela. Bese uthi ngimile la I believe uNkulunkulu ophila insindiso ifikile kuwe. Glory to Jesus. Amen. Yebo. Lokhu naye eyindodana kaAbrahama. Uthi lokhu ngikusho ngoba naye njengoba senikhafulele ngaphandle kangaka uphuma esizalweni.
Amen. Naye uJesu wamfela esiphambanweni. Wayesho kuyena bayithi sifeziwe. Bayithi nje kufeziwe wayesho ngakuyena. Glory to Jesus. Amen. Amen. Because when God speaks, ukhuluma izinto that will give us life. Ingakho sithembile nathi ukuthi when we speak sizokhuluma izinto ezinikeza inyona. Phila. Glory to Jesus. Amen. I want to give you something that will sustain you. Ngifuna uyikhumbule lento ususehlane la kahlonga sibi. Uthi uNkulunkulu unikeze amandla owabeka olimini lwakho. Amen. Kunomhlabeleli ngakubona lapha kwi-TV othi kunamandla asolimini lwakho bese thi khuluma. Amen. Because God has trusted you. What invest amandla? Mhlawumbe when we are away, akhona. We need to activate them. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Asam. So continue. Verse 9. Oh, asam beguza kage 18. The power of your tongue. Just your tongue. Nothing else. Zaka 18. The one who 18. Sikhuluma ngolimi. Ayifanele uyempela nje usehambe wavele kwakodwa eqondweni yakho. Zaka 18. Sikhuluma ngolimi hayi. Siyofunda uverse 9. Siyanda sifunda uverse 9. Zaka 18. Zaka 18, the Proverbs. Sifunda verse 9. Okay. Psalm verse 21. Zaka 18, verse 21. Uthi umbhali ukufa nokuphila kukuphi khona semandleni lwakho. Amen. You can kill yourself ngolimi and futhi ungakwazi ukuphila ngolimi. Amandla olimi lwakho. Hayi ubaba mzulu kodwa olwakho. Ingakho ngithi I want to give you something that will sustain you to abazali basekho. Wazi ukuthi nginamandla olimi lwakho lokuthi ngibulale futhi ngenze njani. Ingakho ngale qale ngathi izinto ezikhulumayo fanele kube ukuthi ukhuluma ukulunga. Amen. Because ulimi lwakho lunamandla. Lunamandla. So mawusebenzisa yenza isiqiniseko sokuthi usisebenzisa uyawa understand amandla alo. Glory to Jesus. Ulimi lwakho lunamandla okubulala futhi lunamandla okwenza njani. Glory to Jesus. Amandla okuphilisa. Yebo. Nabaluthandayo
nabanjani nabaluthandayo bawudla ithelo uzozidla kanjani nje ithelo zakho usidla kanjani ithelo zonke uleli bandla ulimi lwakho lunamandla amen lokudala izinto ezingekho zibe khona bakhona bazalwane ulimi lwakho liyakwazi ukuthi lubulale futhi liphilise amen uthi ubhalayo uzodla izithelo zolimi lwakho amen which means whatever you speak ngolimi lwakho yazi ukuthi kunezithelo zakho amen amen ingakho eqinisekisile ukuthi uma ukhuluma ngolimi lwakho yenza isiqiniseko sokuthi ukhuluma ukulunga. Glory to Jesus. Ngakho kungafanele usheshe uqalekise ngoba nakho usacasukile. Sibakhona bazalwane ungasheshe sheshe uqalekise ngoba nakho usacasukile. Ngoba mase usubona ithelo zezinto ezikhulume usacasukile usuyibona usubhodlile. Amen. Amen. Kuyoba buhlungu. Awucabange ucasuke uthi ngicasuke ngakhona lo muntu athi ngashayiswa imoto athi uyakhumbula iqhafazo ubulawa ubani amen ubulawa wena because usebenzisa amandla olimi to kill that person. The power of your tongue. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Amandla olimi lwakho. Amandla olimi lwakho. Zaka 12 verse 20 manje. Amandla olimi lwakho. Zaka 12. From the 18. Yes. ngokuphambeka kwezindebe kukhona ugebe lomuntu kepha Ngokuphambeka kwani zona khona ugibelo njani lomubi. When you use indebe zakho ngendlela wrong yazi ukuthi khona ugibelwani lomubi. Khona lomubi yebo masaka kepha olungileyo uyaphuma ekuhluphekeni kodwa olungileyo uyaphuma kuphi khona. Verse 14 la ufuna siya khona. umuntu uyasutha ngokuhle ngesithelo somlomo wakhe Umuntu uyasutha. Glory to Jesus. Usutha ngani? Ngokuhle. Because of izinto ayikhulumayo. Uyasutha ngokuhle ngenxa yezinto eziphuma olimini lwakho. Amen. Abraham hamba okubusisayo ngebenze njani?
lo muntu usebenzisa ulimi lwakhe wabusisa emva lapho kwenza kanjani kuyena. Glory to Jesus. Wabusiseka. Umuntu uyasutha ngokuhle ngesithelo somlomo. When you speak good ngomlomo wakho, using the power that you have ngomlonyeni wakho, uNkulunkulu uyasuthisa wena. Somebody. Ngesikhathi wena ubhizi ukhuluma okuhle, uNkulunkulu ngala unaka isidingo sakho. Amen. Ngesikhathi wena uwedwa ukhuluma claiming your things ngolimi lwakho, uNkulunkulu ukamandla oleva athi yes, umthana uyayazi lento. He will understand the power. Amen. Amen. Ngathi uJakobe ngesiqaphela. Isithe sincane kodwa umonakalo esiwenzayo mkhulu.